likaJesu. Siyamema, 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 siyamema egameni likaJesu, egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kufanele. Nkosi kunendawo. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Siyabonga, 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 Moya Ngcwele. Usihole kwaze kwajaba. Siyabonga, Jehova, ukuba bewungekho ngabe sisale endleleni. Kodwa sizodumisa wena ngomusa wakho. Sizodumisa wena ngothando lwakho. Siyabonga. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Ayibonge Nkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lomfundisi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela uMam Bishop ekhona, umfundisi King, LCM yonke, MC wosuku Mama Umyeni, egameni lomfundisi uJesu Kristu. Ngibingelele interpreter egameni lomfundisi uJesu Kristu. Ngibingelele worship team, keyboard players, ama-ushers egameni lomfundisi uJesu Kristu. Amen. Greetings in the wonderful name of Jesus. I greet our Lady Bishop in our midst. Greetings to Pastor King. Greetings to all the LCM who are present today. I greet all the brethren in the wonderful name of Jesus. To our MC, I greet you. To the worship team and to our keyboard player. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ongenzele umusa namhlanje esikhathini ngagcina ukuba nani. Haleluya. I thank the Lord who have uNkulunkulu ukuthi namhlanje uzoba nathi kuleli zwi sofunda elilapha kwiZenzo 27, siqale ngo-33 sigcine ku-44. Ngicela umfundisi King azosibhekela lona. Amen. Haleluya bazalwane. Izenzo 27 verse 33 to 44, phahlazeka komkhumbi. Haleluya. Siyafunda bazalwane, Izenzo 27, siqala ku verse 34 siya ku 44. Haleluya. Ukuphahlazeka komkhumbi. Amabutho anquma amagoda esikebheni asidedela sawa. Kwathi sekuzokusa uPaul wabancenga bonke ukuba badle. Wathi, "Namuhla usuku lwesi-14 nilindile, nilokhu nizilile ningadli lutho. Ngiyanincenga ukuba nidle ngokuba lokhu kuzakuba ngukusinda kwenu. Akukulahleka nwele ekhanda nakoyedwa phakathi kwenu." Esekushilo lokho wathatha isinkwa wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke, wasihlephula waqala ukudla. Bonke basebema isibindi nabo badla. Sesisonke emkhumbini sasingama 276. Kwathi lapho sebesuthi bawulahla olwandle ukolo ukuze umkhumbi ungasindwa. Amen. Verse 33. While they waited until it should become day, Paul entreated them all to take some food, saying, "This is the 14th day that you have continually in suspense and on the island without food, having eaten nothing. So I urge you to take some food. It will give you strength, for not a hair is to perish from the head to any one of you." Having said this word, he took bread and, giving thanks to God before them all, he broke it and began to eat. Then they all became more cheerful and were encouraged to take food themselves. All told, there were 276 souls of us in the ship. And after they had eaten sufficiently to lighten the ship, throwing out the wheat into into the sea. Now, when it was day, they did not recognize it, but they noticed a bay with a beach on which they purposed to run the ship ashore if they possibly could. So they cut the cables and severed the anchors and left them in the sea. At the same time, unlashing the ropes that held the rudders and hoisting the foresail to the wind, they headed for the beach. But striking a cross current, they ran the ship aground. They prow struck fast and remained immovable. And the stern began to break up under a violent force of the waves. It was the counsel of the soldiers to kill the prisoners, lest any of them should swim to the land and escape. But the centurion, wishing to save Paul, prevented their carrying out their purpose. He commanded those who could swim to throw themselves overboard first and make the shore. Verse 44. And the rest on heavy boards or pieces of the vessels, and so it was all escaped safely to land. Thank you, Jesus. Izwi lakho manje igama elingcwele konke lusicela kuwe kuze. Uyahwe, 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 Uyahwe. kakhulu la sifunda khona ukuphahlazeka komkhumbi. Haleluya. We thank the Lord for what we have read on the book of Acts. Haleluya. Bazalwane, lapho sifunda khona ukuthi uPaul wayehamba namabutho, kwase kuba nenkinga endleleni, kwaphoqeleka ukuthi bashintshe umkhumbi ababehamba ngawo, bangene komunye umkhumbi. Where we are reading that Paul was in the ship with the soldiers, they encountered a problem while they were in the ship and they were forced to change the ship. Haleluya. Kwathi sebewushintshile umkhumbi, babe yisiboshwa, beboshiwe, begadiwe ngamabutho. When they changed the ship, we read that they were in jail and they were escorted by soldiers. Behleli kulowo mkhumbi, kwafika isivunguvungu esikhulu. While they were in the ship, they encountered a lot of wind. Kwasho ukuthi, bazalwane, kulowo mkhumbi, njengoba kufika isivunguvungu, kuhleli abantu bakaNkulunkulu, okuwuPaul. As they encountered wind which was shaking the ship, there were men of God inside the ship, uPaul igama lakhe. Which was Paul. uPaul kwakuthi mangabe kuba khona inkinga, uNkulunkulu wayethumela ingelosi yakhe ifike ikhulume naye, imtshele umyalezo. If there was any problem, we read that the angel was sent to Paul to speak to him, sent by God. Haleluya. Yafika ingelosi, yamtshela uPaul ukuthi abazila ukudla, bahlala bakuzila ukudla. The angel came to Paul and told them they should start a fasting. They start fasting. Vele kwasekubuhlungu nakubona, bangasadleki ngisho kwalokho kudla, ngoba babebona ukuthi basenkingeni enzima kabi, isiphepho siyavunguza, bona bangaphakathi emkhumbini, baphakathi nendawo olwandle. It was also painful to them because they couldn't even eat. They saw that they are encountering winds and they saw that they would not make it. Kwafika isikhathi lapho uPaul etshela khona ukuthi kulungile manje, sekuyikhathi eside, seku 14 days ningadli, seningaqala nidle manje. A time came and Paul told them they should start eating after fasting 14 days. Kodwa ngalokho abazange bafune ukumkholwa uPaul ukuthi ingelosi ifikile yathi abadle, ngoba ingelosi yafika kuyena uPaul, yamtshela yathi ngisho umkhumbi ungaphahlazeka, kodwa kukho noyedwa ozofa. But they did not believe Paul and they did not believe that the angel came to speak to Paul that they should start eating, because they saw that they were encountering a lot of winds while they were in the sea. Kwaqala uPaul wabakhombisa ukuthi lento ikhona, uNkulunkulu ngempela uyithumelile ingelosi, wathatha isinkwa, wasihlephula, wadla, wathi nabo abadle. Paul started by eating the bread, showing them that it's okay, they can eat. He started to break the bread and ate it. Base beyadla, basutha. They ate it until they were full. Bathe sebedlile, basutha, babona ukuthi lolu kolweni nalezi ezinye impahla kungcono siyilahle, asisayidingi. When they were full, they saw that they should throw the food away and all the other things that they did not need it. Ngoba babebona, bazalwane, ukuthi njengoba sebedlile basuthi, sebengakwazi ukuthi babekezelane nesimo esikhona, bathatha lezi zinto ezinye ezingadingeki, bayilahla. Because they saw that they could make it without those things, and they were the things that were going to make even the ship to sink, they threw them away. Balahla ngisho ukolweni lwababezophila ngawo ngaleso sikhathi. They even threw away the bread that they were going to live with during the time. So le ndaba ithi mangabe kuwukuthi usudlile wasutha, kukhona into okufanele uyilahle engasadingeki emzimbeni wakho, uphile ngala osuyidlile. So the story is teaching us that if you are full and you can see that you do not need other things to eat, if you have and you are responsible to throw those things away. Kufana nomzalwane osedlile izwi, akasayidingi ezinye izinto emaceleni phela, fanele ahlale kuNkulunkulu, adlinze ngezwi okuyilona elisiphilisayo. It is like a saint who has eaten the word of God and they see that they do not need other things, they should throw those things away. Indlela okuphila ngayo kufanele ishintshe manje, ngoba wena usuhleli kuNkulunkulu. Usudlile izwi lokuphila. The lifestyle that you are living as a born again Christian should change because you have eaten the word of God, you have to change. Sizokhumbula ukuthi lapha encwadini uMoses wathi mangabe esebona isihlahla esivuthayo wathi uyasondela, yathi ngelosi ungasondeli, khumula iy'cathulo zakho ngoba le ndawo ewunike yona ingcwele. We are going to remember in the book where Moses was seeing a burning tree, he had an angel saying that he should take out his shoe because the place that he is stepping into is a holy place. Kanjalo-ke nani bazalwane kunezinto okumele ukuthi mangabe usudlile leli zwi likaNkulunkulu uyidedele ukuze ukwazi ukubonana nombuso kaNkulunkulu. And so to you, brethren, if you have eaten the word of God, you should throw away things so you can see the kingdom of God. Haleluya. Safika isikhathi bazalwane waqhubeka umkhumbi wahamba umkhumbi. Haleluya. A time came, but the ship continued and continued without encountering any problem. Kwafika isikhathi lapho umkhumbi usuphahlazeka khona usubonakala ukuthi usuyazika futhi uyaphahlazeka. A time came when the ship, and it was seen that the ship is sinking and it will not make it. And uyacabanga ukuthi sihleli emkhumbini njengoba sibaningi kanjena sonke siyakhala siyabona umkhumbi esihamba kuwona ukuthi uyaphahlazeka and izwi bese liphumile ngoPaul ukuthi akukho noyedwa ozofa. As I can picture that we are all in the ship and then we are encountering problems and we can see that not even one brethren will make it. Ngendlela okwakuyiyona ngoba babeyiziboshwa laba bantu amabutho ayegadile ayesevimba ukuthi ene laba bantu bengabaleki kuyafiwa ngapha kodwa bona bathi bafuna ukubabulala. The way it was it, as we read that they were in hostage and they were soldiers, they couldn't even run away. Uthe mangabe seyibona induna ngoba yayimbona uPaul ukuthi ngempela into kaNkulunkulu ihleli kuyena yayisithi induna abakwazi ukuhlamba abahlambe ngoba yayifuna ukumsindisa uPaul. As the person who was in charge in the ship saw Paul and gave them permission to wash their faces because that person could see that Paul is a man of God. Hallelujah. And ngendlela okwakunzima ngakhona lamabutho analoko ukuthi mayeke abadedela laba bantu kusho ukuthi kuzofa wona. So kungcono kubulawe lezi ziboshwe. Lezi ziboshwe ziboshwe ngamaketanga. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu induna eyayikade ikhona lapha emkhumbini yathi ofisa ukuhlamba ozokwazi ukuphuma kulomkhumbi akaqhubeka aphume futhi amabutho angazibulali lezi ziboshwe. As it was so difficult, but the person who was in charge said all those who can swim can go out and swim because that person wanted Paul to survive. Hallelujah. Amen. Ayibonge Nkosi. Badlile They have eaten balahla izinto ezingadingeki. and threw out all those Isithi induna njengamanje ngoba sekuyabonakala ukuthi umkhumbi uyaphahlazeka okwazi ukuswima akaswima aphumele ngaphandle. The person who is in charge told them all those who can swim and get out of the ship. Bazalwane kuyiqiniso lokuthi kungenzeka ukuthi uhleli la uhleli emkhumbini uyacabanga ukuthi hey lo mkhumbi engihleli kuwona engathi usuzophahlazeka. It is true, brothers, that it might happen that you are sitting here and you are thinking that the ship you are in is sinking. Kodwa uNkulunkulu uzothi namhlanje ngisho ungaphahlazeka akekho noyedwa ozofa. But God today is here to confirm that no one will die, everyone will survive. Whoever is inside the ship. Qhubeka yathi induna njengoba uzophahlazeka la emkhumbini kunamawindi kunamaplangwe kunani umuntu okwazayo angabambelela ngisho noma siseplangweni ngisho isewindini noma ikephi akwazi ukuhlamba aphumele ngaphandle. The person who was in charge told them there are even planks in the ship. Everyone inside the ship must do anything so they can survive and swim. Kuwena bezalwane ukuthi ngesikhathi uhlele emkhumbini wena yini oyibonile okungabambelela kuyona ukuthi ukwazi ukuthi masefika isimo esinzima uswime uphumele ngaphandle. Okungenzeka ukuthi haleluya. You brethren, to use whatever you see inside the ship so you can swim and make it out alive. Okungenzeka ukuthi ngesikhathi kudunyiswa wena ubambe. Ngesikhathi kukhulunywa ngezwi lenkosi udlwile ngaphela wagwinya, ilona uzobambelela kulona ukuthi ukwazi ukusumela. I have it that you have eaten the word of God and you are holding on to it. Kungenzeka ukuthi uyaqalaza emaceleni uyibona into ongabambelela kuyona, kodwa namhlanje kuzokukhumbuza ukuthi ikhona into ongabambelela kuyona. It might happen that you are not sure of what to hold on, but today Uhlalile ngoJanuwari kwaze kwaba yimanje. Uhlalile ngoJanuwari kwaze kwaba yimanje. Ikhona lento ezuzile obungabambelela you kuyona. have been in church from January until now, but you have something to hold on. USathane uyavunguza uba ufuna abantwana bakaNkulunkulu azobazuza, kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi ikhona into okungabambelela The kuyona. devil is hovering around and wanting Christians, but I'm here to confirm that you can hold on to something today. Uke wezwa kuthiwa ngisho uMariya wayehlele ey'nyaweni zikaNkulunkulu, okungenzeka ukuthi uhlele ey'nyaweni zikaNkulunkulu iyona lento engaswela Mary ngayo. was sitting next to Jesus. It might happen that you are sitting next to the legs of Jesus. Okungenzeka ukuthi ubambelele emphethweni kaJesu iwona ozokukhiphela ngaphandle. It might happen that you are holding on to Jesus' garments. Keep on holding on to Jesus' garments. Hey bazalwane, mangabe sekufika isimo Uyibheke emaceleni, ubheke yonke indawo, ubone ngathi ayikho into ezokusiza, kodwa ngithi ikhona into ezokusiza uma ubambelele. When you encounter problems, you look and look, and you discover that nothing can help it. But today I'm here to confirm that something is here to help you. Uke wacabanga ukuthi kungani wena uhambe ngemoto udlule la kuthiwa khona kudlule ingozi kodwa wena ungafi? Have you thought about the accidents that have been happening and you have passed on alive? Mhlawumbe iy'hlobo zakho zonke zishile wasala wena, kungani? Ingoba uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho futhi uyakhombisa ukuthi ikhona into okungabambelela kuyona ukuze uqhubeke uphile. It might happen that your relative didn't make it through the accident and you have been asking yourself why. It's because God has a purpose about your life. And uma ngabe usubuyele emuva laba sebedle khona basutha batshinga okolweni batshinga zonke izinto, uyabona ukuthi kwakumele bayitshinge lezi zinto. And if you go back and look, then they have thrown away the things, you see that there was a purpose for them to throw the things away. Ngoba masekufika isikhathi sobunzima ithe iduna umuntu akabambelele eplangweni. Because when the difficult time, the person who's in charge said people must hold on onto anything that could save you. Uyacabanga ubambelele eplangweni usindwe isuitcase lapha. Can you imagine you holding on onto a plank and you are being, Ubambelele kuNkulunkulu ngakho ubambelele izinto you zobumnyama. are holding on to God and holding on to darkness things. Kufanele ngabe uyaswima ukulula kodwa wena ubambelele izinto, kunezinto ongafuni ukuyidedela umzalwane uthi mina ngumuntu. Swimming towards God, but you are holding back onto things because you are saying you are human. UNkulunkulu uzositshela namhlanje ukuthi izinto esibambelele kuzona esicabanga ukuthi zizosiza azingeke zizisize. God is here to confirm today that the things we are holding back to, they are not going to help us, but He will. Ngelinye ilanga bazalwane uyoke ucabange ukuthi mina ngike ngadlula esimeni esinzima and umkhumbi bekusokumele ngabe uyaphahlazeka, kodwa ngenxa yezwi lakhe engangibambile. One day you might think that you have encountered difficult things, but because of His word, you have encountered them. Iyasiza nalento yokuthi uma ngabe uhamba umntwana kaNkulunkulu ukhuleke ngaso sonke isikhathi, akuphathalekile ukuthi ukhuleka kephi noma ngasikhathini, base kufika izwi laNkulunkulu lithi khuleka, kumele ukhuleke. It also assists you as a born again Christian to pray regardless of wherever you are. When the word of God talks to you saying you should pray, you should pray. Haleluya. Amen. Bakhona abanye bazalwane ababonayo ukuthi ngaba basaphili manje. There are some saints who see that they shouldn't be alive today. Kodwa uNkulunkulu emuhle nokubambelela kwakho kuyena uNkulunkulu usindile. But with God and holding on to God, they've made it in life. Kukhona ezinye iy'ngoma bazalwane siye siyihlabelele ngokungaqondi ngoba sizwa abanye beyihlabelela, kanti ngelinye ilanga kuyadinga ukuthi uhlabelele ingoma usuyiqonda. There are some songs that we sing without understanding, but today I'm here to tell you you should sing some songs Ngakuzwe understanding ngelinye their ilanga meaning. usuhlabelela uthi nangazi ngikhulume kanjani namanje. Hallelujah. Ngoba ukwazile ukuthi ubambelele ukuthi nganhle. Uthi uNkulunkulu masibambeleleni. God is saying today we should hold on unto Him. Uyacabanga ngakho uhambile wayophola ebandla kodwa namhlanje uchithile isikhathi sakho la. Can you imagine you should be at the beach today having a good time, but He chose you to be here? Nokulalela umlayezo kaNkulunkulu uyasiza bambelela. Even listening to the word of God helps. Hold on. Haleluya bazalwane. Asibambeleleni bazalwane. Let us continue to hold on Uthi to Him. uNkulunkulu mangabe udle kahle God saying if you have eaten successfully, ngoba yena uyisinkwa sokuphila. because it's the bread Uthi of ngisho life. nophuzile leli gazi lakhe Even those who uyophophoza ngisho imfula. will have living waters. Haleluya. Amen. Haleluya. Bazalwane kuzofika isikhathi esinzima la okuzothiwa insizwe ezinhle nezintombi ezinhle njengophakamile. Haleluya. Befune lezwi bengasakulithola. Ngoba lokho lingasekho lokho lingasadingeki. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi bambelela ezwini lisanokufunyanwa. God here today is confirming that you should hold on while the word of God is still here. Haleluya. Izwi laNkulunkulu lisho njalo bazalwane. Bengizosho ukuthi awukwazi ukubamba enye into ukuphinde ubambe izwi laNkulunkulu. I just Osukile kwaNkulunkulu kufanele uphekele ongasadingeki wena. I just came here to tell you you should hold on to Jesus. Izwi lizalishile bazalwane lifishane kakhulu kodwa umyalezo kusho njalo uthi ungakusaliyeka leli plango usulibambile Okuyilona olibonayo ukuthi lona lizophumelelisa. Uyabona leli plango walibamba usithatha uqala ungena la qhubeka ulibambisise. Uyabona elizwe lakuthintayo ngalela langa ngisho ngafika umuntu ezogcoba enyaweni uthi mina ngiyayazi into engayamukela ngoba uNkulunkulu wayekhuluma nawe wayewazi. Ngabe singabambelela kuNkulunkulu ayikho into engasizamazamisa kunezinto eziphumile ngisho abaprofethi bamanga kodwa uNkulunkulu uma ngabe esefikile wakhuluma kuwe. Bambelela mzalwane. Continue to hold on unto Him. If you continue to hold on, we will be unshakable. Akekho ozofa bazalwane. Haleluya. Sizoba nokuphila okuphakade. Ohleli kuNkulunkulu uthi hlala nami, nami ngihlale nawe. Akasho ukuthi hlala ngexoba, akasho ukuthi ncika, uthi hlala nami. Haleluya. Nami ngizohlala nawe. Moya ongcwele. Vumeli nadi. Oh. Singama ngeenyawo bazalwane. Moya Bekhuluma nami, nikhuluma nawe uhlela phansi ukuthi sekuyisona isikhathi lesi Spoken today, saying now is the time. Ukuthi lokhu wena okubonayo ukuthi kulibambelela khona qhubeka ubambelele khona. That whatever you see that you should hold on, continue holding on unto it. Cela siphakelele bazalwane. Ezoza ngaphambili sikhulekele umfundisi ezoza ngaphambili ezosihlabelela. Ekuqaleni ukhona uvuza phezu komhlaba uNkulunkulu. Akhulume wena moya wenze kepha namhlanje ugcwele ubusa kimi moya ongcwele gcwala kimi gcwala. Moya ongcwele, Uyasazi baba wethu amandla la sihamba khona, uyakwazi esikudingayo.